Uba uzibuthe kanjani? Uzibuthe waye yonke into oyifisayo, waye yonke into owake wayicabanga enhle ufisa ukuthi ibe khona empilweni yakho. Uba uzibuthe ngokuba uwena uqobo. Ubeke eceleni ukuzenzisa, ubeke eceleni ukuzenza samuntu ongeyena, lokho esikubiza ukuba authentic, ukuba huwe ngqo. Ukuba huwe ngale kwemask, uwena ongapendiwe. Uma uwena ke ubonakala ngokuthi ube neqiniso. Awuzama ukuimpressa noma ukujabulisa abanye abantu, ukhuluma iqiniso lakho. Awukhulumi enye into imbambazelo ngoba nakho usaba ukuthi hayi obana ngeke ngikwazi ukukhuluma iqiniso ngoba usibani bani uzophoxeka. Wena uma eqinisweni ube uwena, uyayeka ukuzama ukugcolisa abanye abantu, uba uwena ngqo. Uma mhlambe kukhona isimo la kumoshakele khona, mhlambe emsebenzini kube ne mistake, ngesikhathi wena uthatha iblame uzinikeza amandla. That is being authentic. Kodwa thina sifundisiwe ukuthi hayi ngeke nje ngize ngivume nje icala lomunye umuntu ngoba lokho kuzongibeka engcupheni ngoba ngaze ngixoshwe, ngaze ngithola iwarning. Kodwa ngesikhathi wena uthatha iblame for into eyenzekile kuneningi, wena uthola amandla ngaleso sikhathi. Kodwa akubi ngaleyo ndlela nje ngoba thina sibona ngoba wena ubona ukuthi ngizoxoshwa, ngizokwenzakalani. Uba magnetic yenye indlela lezo ekwenza ukuthi ube magnetic. Ngiyasithanda futhi leso sibonelo ngoba into eyenzeka kimina just 3 weeks before ngifikelwe ilento yokuthi angiquit emsebenzini. Kwaba khona iphutha elikhulu kuumhlangano we-province yonke. Ngathatha iblame ngathi bekuyimina, bekuyiphutha lami. Ingabhukwanga ihholo, kwavele kwaqhamuka inkungu zabantu zize emhlanganweni kanti ihholo alibhukhiwe, ngathi yimina. Ngiyaxolisa kube yiphutha lami. Awu kanti ngangazi ukuthi kusukela lapho mina ngangitshela ukuthi ngenzela ukuthi ugel obhukhayo phela ngoba ngangimxwayisile, ngangithi ngenzela ukuthi engaxoshwa emsebenzini. Ngenzela phela ukuthi mina ngiyazi uzivele ngeke ngizengixoshwe, kanti ngaleso sikhathi angazi ukuthi lento yanginikeza amandla amangakanani. Story ngongena kuso ngelinye ilanga leso, kodwa ngikutshela lokho ngoba kubalekile, kuya contribute ku authentic self nasekutheni wena ube uzibuthe wezinto ezinhle empilweni yakho. Usethe nama boundary. Awusasho manje ukuthi awu loya lungu lomndeni wami sakhula sonke kodwa ngiyazi ukuthi besingaphathene kahle noma wayengihlukumeza kodwa ngoba sesibadala sengiyembambazela njengoba ngiyamxolela nje sengiyayiya. Kodwa wena uyazi ukuthi enhlizweni yakho kusekhona into engaphathekile kahle, futhi kakhulukazi lo muntu uma esaqhubeka nebehavior akayevele enayo ngisho ekukhuleni kwakho. Usudweba umugqa ke manje, udweba nje umugqa ucace ukhombisa ukuthi uthi nje wena ugcina la empilweni yami nami ngigcina la empilweni yakho, ngoba manje usuyakwazi ukuyimela. Phela usafani naleya ngane yayincane ingenamandla ingakwazi ukuyikhulumela. Udwebe umuqo kakhulukazi emndenini, ebanganini, kuma colleagues, labo abantu abasondelene nawe, ila udweba khona umuqo. Uyeke ukuzenzisa, upretend as if right ngomuntu ungekho right, upretend as if right ngesituation ungekho right. Dweba umuqo. Ilokho okuzokwenza ukuthi ube magnetic noma ube uyibuthe wezinto oyifisayo zibe khona empilweni yakho, including abantu. Uyalalela ngokujulile, uyayeka ukulalela ngoba wena ubheke ukuthi hayi ngizophendula ngithini. Ngoba bakhona abantu umuntu uthi akaqede ngisho ukukhuluma omunye kodwa useyaphendula. Akulalele, ulalele ujule omunye umuntu meyikhuluma. Kuyikhathi ke ukhuluma futhi nakhona ukhuluma kubalekile ngoba ngesikhathi uthule yila uthola khona amandla akho. Ukhuluma njalo kuba wena nje unebhaya omtese kuyo yonke into, wena nje unovo yonke nje situation unovo. Kuhlezi weTexini kuyakhulunywa nawe uyacontribute. Hawu nami kwakungenzeka ukuthi, hawu nami kwakungenzeka ukuthi semsebenzini uyakhuluma, hawu nami kwakungenzeka ukuthi. Ake uthule, uvale umlomo, uvale le verbal diarrhea yakho, uke nje uyipholise kancane.
uzoyibona ukuthi uzoba uyibuthe wezinto oyifisayo. Uyayeka ukuhleba nokudlala imidlalo. Ngesikhathi uhleba uchase i-vibration yezinto ezinhle ofuna ukuthi zize kuwe, ngoba ngesikhathi uhleba ukuhleba kwakho akukona ngalomuntu osuke uhleba ngawo. Konke osuke ukusho nalo muntu enisuke nihleba naye, it's all about you, nalokho eniphethe emqondweni yenu. Lo muntu enisuke nihleba ngayo isuke ngekho ngisho nalapho, kodwa nina nobabili niphethe izinto emqondweni yenu nihlanganise bese niyikhuluma out. It's a reflection yakho nengaphakathi lakho, not eyomunye umuntu. Kanti kokunye ngaphandle nje kokuthi ulokhu uhleba, ngisho ngabe kuthiwa mhlambe khona umuntu obehleba ngawo, uvela umqonde ngqo uye kuye, hayi ukuthi ulokhu ukhuluma behind their back, uyamqonda nje ngqo. Kahle nje kahle usombulule indaba kudlule lapho. Kodwa ke okubuhlungu iningi lethu, imiphakathi yethu, abantu ba-addicted we-gossip. Abantu ba-addicted kumgosi ngalendlela yokuthi abantu ababoni ukuthi ba-addicted kumgosi. Kukhona abantu abavuka ukuthi umuntu uzokhuluma nomakhelwane wakhe ocingweni. Ngesikhathi bekhuluma bakhuluma amaplani ukuthi bazokwenzana osukwini, bayithuthukise, bakhuluma ngabantu ngokuhleba. It's a habit, and njengayo yonke i-habit uma uyenza uyiphinda ingqondo yakujwayela lokho. Ukuphuza, ukubhema, ukuhleba, ungathembeki, untshontsha, konke kuyi-habits. Kodwa ke kufanele ukuthi wa-break lawo ma-habits ukuze uzoba uyibuthe wezinto oyifisayo. Ngesikhathi uba authentic, uba uwena ngqo, ungapendiwe, uzobona ukuthi uzomove ne-flow ye-universe. Yonke into izozenzakalela naturally, okuzokumangaza nawe ukuthi hawu, yazi ukuthi lokhu ngayeka nje ukupretenda, izinto zingihambela kahle. Oyinto eziningi nje zihamba kahle empilweni nami ngoba ngayeka ukuba umuntu engeyena, ngayeka ukuba nesitayela sikabani, ngoba uma uthi ugqoke lokhu kuyakufanela, ube wena nje, ube vuwe.